Njengoba bezishuka imbodla kulamasizini amabili edlule kulokhu bazimisele ukwenza kangcono. Kusobala ukuthi bazimisele ngomsebenzi njengoba belande umqeqeshi odabuka eBelgium uPatrick Osems. Lo mqeqeshi unolwazi olunzulu lwebhola laseAfrika. Sikhuluma nje usanda khola iqembu laseTanzania iSimba linqoba iLigue kuleli yazwe amahlandla amabili. Uyena futhi owabe eligijima khathi lifinyelela kowandulela wokuhlungela amanqamu eCAF Champions League. Uhlalelo umsebenzi okuletha uguquko ngokusheshsha kuleli qembu kwazise lifuna ukusungula isiko lokunqoba kuleli qembu. I would want to see a well-structured team, the team that is everybody. I want to make sure that all the players can fight for the team, and I want to see the team more connected to the supporters and the community at large. Phakathi kwezinguquko ezintsha kuleli qembu ukungena isivumelwaneni sokusebenzisana nenkampani yezimayini iYethembe Group. There's a brand and as mentioned that we want to go then and be able to say what difference do we bring in the community, what are we doing for our supporters of the communities that we come from. Leli qembu elizinze eThohoya Ndo lizokwethula ijezi elisha lesizini ka2020-2021 uma selizethula ngokusemthethweni kulesizini. Emidlalweni wokuvula liqhathwe neSuperSport United ePitoli ngomgqibelo.